Nawo wonke umuntu athi Amen. Amandla ompostoli namhlanje. Ukuhlengwa kompostoli namhlanje. Ngabe ulapho amandla azokuthola lapho ukhona. Azokuthinta lapho ukhona. Baba, siyakubonga nangaleli hora. Siyakubonga Nkosi ngezibonakaliso zakho. Siyakubonga ngomusa wakho, siyakubonga ngamandla owalungiselile nesibonelelo senze sabakhona usenzela wonke umntwana wakho. Ngiyacela Nkosi ukuthi namhlanje kuzoba usuku lwezibonakaliso, usuku lokubonakalisa amandla akho, usuku lokuhlengwa nokuphulukiswa, usuku lapho uzophakamisa igama lakho lingcwele ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi ngempendulo, ngegama likaJesu siyakhuleka. Namhlanje sibheka intshumayelo, imivimbo ephilisayo kaJesu. Ngifunda u-Isaiah isahluko 53. Ngifunda uverse 4. U-Isaiah isahluko 53. Ngifunda uverse 4. Kepha yazithwala izifo zethu, yabentshatha ubuhlungu bethu. Kodwa thina sathi ijezisiwe, ishayiwe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo, yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaxhotshozwa ngobubi bethu. Nesijeziso sasiphezu kwayo, nangemvimbo yayo siphilisiwe. Lawo kwakuwamazwi omprofethi ayeqhamuka ku-Isaiah, umprofethi okuwuye owaprofetha ngokuzala kwakhe. Lo mprofethi owaprofetha mayelana nokuza kwakhe kokuqala, lo mprofethi owabeka kithina indodana izelwe, kithina umntwana uzelwe, nombuso uyakuba phezu kwamahlombe akhe. Igama lakhe liyakubizwa ngomangalisayo, ngoNkulunkulu onamandla, ngoNkulunkulu ongunaphakade, inkosi yokuthula. Lo mprofethi uyasitshela futhi uthi, kepha yazithwala izifo zethu. Lo mprofethi uthi intombi iyakuzala, ibelethe umntwana, futhi nalo mntwana uyakubizwa ngo-Immanueli, uNkulunkulu unathi. Lo mprofethi nguye ositshelayo ngesambulo, kepha yazithwala izifo zethu, yabentshatha ubuhlungu bethu. Ubuhlungu buletha ubuhlungu, ubunzima buletha izinhlupheko. U-Isaiah uyasitshela uthi lona ozayo, lona alokhu ekhuluma ngaye uzothwala, uzophatha, uzothatha konke ubuhlungu bethu, nako konke ubunzima bethu. Uthi kodwa sathi ujezisiwe, ushayiwe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Ngobani? Ahlushwa nguNkulunkulu, ashaywa uNkulunkulu, wathwala isono sethu, wathwala iziphambeko zethu, wayethwele iziphambeko zethu, wabeka phezu kwakhe bonke ububi esake sabenza. Ngoba uNkulunkulu unamehlo ahlanzekile ukuthi engabheka isono, ukuba abheke isono, ukuba abheke ukubi. Yingakho uma ngabe ububi balomhlaba, izono zabantu bonke
iziphambeko zabenza iziphambeko mazifika kuKristu, iNkosi yasezulwini onamandla onke, wafulathela uJesu Kristu, Nkosi, Nkosi, yingani ungishiyile na? Kwakungenxa yalokho ukuthi iNkosi yasezulwini yamfulathela, yase imshaya, yase yamjezisa. Isijeziso kwakufanele sisithwale, ukushaywa kwakufane kuze kuthi, ukuhlushwa kwakufane sikuthwale thina, kodwa ngoba yena wazikhethela ukuthwala yonke into, yingakho ashaywa nguNkulunkulu. Uthi yena uKristu walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Ukulinyazwa kwakufane kuze kuthi, isijeziso kwakufane size kithi, konke kwehlela yena. Wachotshozwa ngenxa yobubi bethu, ububi bethu, izono zethu, ukona kwethu, ukungaphumeleli kwethu kwaletha izilonda phezu kwakhe, izilonda ezandleni zakhe, izilonda emlenzeni yakhe, izilonda ohlangothini lakhe. Konke lokho kwadalwa ukuthi sasenze izono, sasenze iziphambeko, nesijeziso sokuthula kwethu sasiphezu kwakhe, sasingeke sibe nakho ukuthula noNkulunkulu, ukuba yena akazange ajeziswe, ukuba yena akazange amukele imvimbo, ukuba yena akazange abekezelele ubuhlungu. Umprofethi uyasitshela manje, ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Ukuphulukiswa komzimba sekwambuliwe kusukela ekuqaleni kweBhayibheli, ukuze sibethole lokuphulukiswa. Yebo, uKristu usehlushiwe futhi wathwala imivimbo njengoba ehlushelwa ukona kwethu, ukuze thina sibe nokuxolelwa okuqhamuka kulezo ziphambeko. Kufanele siphenduke, kusafanele futhi sikholwe ngeNkosi uJesu Kristu, into efanayo. Wathola imvimbo, futhi le mvimbo yabekwa phezu kwakhe, kodwa thina ukuze siphulukiswe kufanele size kuye, kusafanele sibize igama lakhe, kusafanele sithole umsuka walokho kugula, sisuse umsuka bese sizothola ngokukholwa. Ngenxa yalokho akwenzile sizoba nokuphulukiswa. Siza kuGenesisi isahluko 20 sifunda uvesi 1. Ukushiwo kwento yokuqala eBhayibhelini kubaluleke kakhulu, ilokhu ukushiwo kokuphulukiswa nokubalulwa komkhuleko wokuphulukiswa, nokubalulwa kokumukela ukuphulukiswa kumuntu ngamunye, kumndeni, kanjalo nabantu akade behlushwa. Ngiza kuGenesisi isahluko 20 ngifunda uvesi 7. Sibheke uvesi 7. Manje buyisa umfazi wendoda ngokuba ingumprofethi, iyakukukhulekela ukuba uphile. Uma ungambuyiseli, yazi ukuthi uyakufa nokufa, wena nabo bonke abakho. Lana siyabona ukubalulwa kokuqala, ukugula,
ukungaphatheki kahle. Izithunywa zokugula zifika kulomlisa. Lo mlisa wayeyinkosi, wayenzile into ethize engalungile, wathatha umfazi ka-Abraham. Ngenxa yalokho ukuhlushwa kwafika, ngenxa yalokho ukugula kwafika, ngenxa yalokho isifo esibi safika, kanjalo nokungatholi abantwana kwafika. uNkulunkulu wathi kunendlela eyodwa ukuze uphiliswe. Buyisela umfazi wendoda ngoba ingumprofethi, yena yona iyakukukhulekela. Ukugula kokuqala kwafika ngenxa yokuthinta loyo unkosi imbiza ngomprofethi, futhi lo mprofethi manje uzokhulekela u-Abimeleki nendlu yakhe. Emva kokuba esenzile okuhle, uyakuphulukiswa. Emva kuba usuwenzile lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi ukwenze, ukuphulukiswa kwakho kuqinisekisiwe, awukuzwanga lokho. Ngithi kuwe, ukuphulukiswa kwakho kuqinisekisiwe. Ngingasho yini into ethize lapha? Ukuthi ukuba noma uma u-Abimeleki wacabanga ukuthi abantu abaphilisayo noma abantu abasizayo angakwenzi lokhu inkosi efuna ukuthi ikwenze, wayengeke aphulukiswe, ngoba lokhu kwakuyingenxa yento ayeyenzile, ukuthi inkosi yathi isixazululo sokugcina nesixazululo esiphelele esizofika kuwe, sizofika emva kokuba usubuyiselile unkosikazi ka-Abraham. Awuthi ngisho okunye, uma ngabe bonke abantu emhlabeni bengodokotela, bonke abantu emhlabeni bengodokotela, bonke abantu besifazane bengabahlengikazi, zonke izindlu emhlabeni ziyimtholampilo, abantu basazoqhubeka bagule. Uma ngabe bonke amadoda odokotela, wonke amakhosikazi engabahlengikazi, zonke izindlu ziyimtholampilo, abantu basazoqhubeka bagule. Ngobani? Ngenxa yesono. Isono siletha ukugula. Uma ngabe bonke abantu besilisa emhlabeni bengodokotela, nabo bonke abesifazane bengabahlengikazi, uma ngabe zonke izindlu emhlabeni ziyimtholampilo, kusazoqhubeka kube khona abantu abangaphulukisiwe. Ngobani na? Ngoba uma ngabe bengenzi lokhu uNkulunkulu afuna bakwenze, ngeke baze baphulukiswe. Manje buyisela unkosikazi wendoda ngokuba ingumprofethi, iyakukukhulekela, uyakube usuphila. Uma ngabe ungambuyiseli, yazi ukuthi uyakufa. Iliphi igama elilandelayo? Uyakufa nokufa, wena nabo bonke abangabakho. Sifunda ukuthize lapha. U-Abimeleki kwakunguye yedwa owathola uSara, inkosikazi ka-Abraham, wathumela abantu labo bantu kwakungafanele ukuba babe nobudlelwane, babe nokwazi ngokungasese ngo-Abrahami. U-Abimeleki kuphela wayefuna ukwenza lokho, wayengakakwenzi ngisho ukukwenza. Isono esicatshangwayo
isono esesibonwe ngaphambi kuba senziwe, isono obufuna ukusenza ebe engakasenzi saletha ukugula, hhayi kuphela kuye, ngisho nakubo bonke abantu endlini yakhe, bonke labo ababengabakhe. Futhi iNkosi yamkhombisa indlela yokuphulukiswa, indlela yokubaleka. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi wenza lokhu uNkulunkulu amtshela ukuba akakwenze. Siyambonga uNkulunkulu uzokwenza lokhu uNkulunkulu akubizele ukuba ukwenze. Amen. Uvesi 14, u-Abimeleki wayesethatha izimvu nezinkabi nezincekukazi wazipha u-Abrahama. Buka lokhu, le nkosi ithi inkosi yabezizwe ayisiyo eyohlanga lwaka-Israyeli, kodwa uma ngabe yenze lokhu uNkulunkulu ayitshelile, ayizange ikwenze ngegqubu, yakwenza ijabula ngenhliziyo yayo yonke, yanikela konke, ngisho nalokhu uNkulunkulu angazange akubalule, yakunikeza u-Abrahamu. Isiphi isifundo kithi lana? Uma ngabe uNkulunkulu esitshela ukuba senze okuthize, kufanele sikwenze ngenjabulo, sikwenze ngenhliziyo yethu yonke, futhi nezibusiso zethu zizoba ezokugcina, nesixazululo kuzoba esokugcina ngegama likaJesu. Kodwa buka lokhu, ukuba kwakuyikho lokhu kuphela akwenza, wanikela izimvu nezinkabi nezincekukazi ku-Abrahamu, ukuba akazange abuyisele uSara, wayesazoqhubeka afe. Ngobani na? Kuyakumsiza ngani umuntu ukuba azuze izwe lonke ebese elahlekelwa umphefumulo wakhe? Umphefumulo wodwa, umuntu oyedwa, mukhulu, ungaphezulu ngokwenani nazo zonke izimvu, nazo zonke izinkabi, nazo zonke izinto azipha u-Abraham. USara kwakunguye umuntu owayefuneka ukuba akazange abuyisele uSara, wayesazoqhubeka agule, angahamba aye kodokotela esizweni lakhe noma ngaphandle kwesizwe sakhe, noma ngabe ikuphi, isandla sikaNkulunkulu silapho. Ukuba akazange enze lokhu uNkulunkulu afuna ukuba akwenze, wayesazofa. Kodwa siyambonga uNkulunkulu wakwenza, siyambonga uNkulunkulu uzokwenza. Wabuyisela uSara umkakhe. Buka uvesi 17, kanjalo u-Abrahamu wakhuleka kuNkulunkulu. U-Abrahamu wakhuleka kuNkulunkulu. Uyazi ukuthi kunabantu abakuthandayo ukukhuleka, bakhuleke. Bayakuthanda ukukhuleka, bayakuthokozela ukukhuleka. U-Abrahama akazange akhulekele yena kuNkulunkulu ngaphambi kokuba enze lokhu uNkulunkulu amyala ukuba akwenze. Ngaphambi kokuba abuyisele uSara, u-Abrahamu akazange amkhulekele. Yingani? Ngabe wayecasukile? Ngabe wayengajabukile? Ngabe wayelwa? Cha, yingoba wayazi umgomo kaNkulunkulu, wayazi indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Yenza lokhu, emva kwalokho u-Abrahamu uzokhulekela. Futhi no-Abrahamu wayenesivumelwane noNkulunkulu. Ngenxa yalokho u-Abrahamu akazange asheshe akhuleke uma ngabe senza lokhu uNkulunkulu afuna ukuba sikwenze. Umkhuleko okhulekwa ube ususebenza kuyo yonke impilo yethu. Ngabe ushilo yini wathi amen kulokho? Kanjalo u-Abrahamu wakhuleka, ekhuleka kuNkulunkulu, noNkulunkulu wamphulukisa u-Abimeleki.
nonkosikazi wakhe nezincekukazi zakhe, base bezala abantwana. uNkulunkulu uzophendula umkhuleko wethu. Amen. KuNumeri isahluko 21, KuNumeri isahluko 21 sifunda lana kuverse 4. KuNumeri isahluko 21 uverse 4. Basuka entabeni yaseHori ngendlela yolwandle olubovu ukuba bazungeze izwe lako-Edomu, nenhliziyo yabantu yaphela amandla ngenxa yendlala. Lana sibona esinye isimo manje, ukuphela amandla enhlizweni kungaletha ukucindezelwa, ukukhathazeka, bese ekugcineni kuholela ezifweni. Kufanele siphile impilo ethokozile, kufanele siphile impilo ejabulisayo, impilo ethokozayo. Inhliziyo ethokozile yenza okuhle njengomuthi. Lokho sikuthola kwizaga. Uma ngabe ujabule, unokuthokoza, ukujabula kukaNkulunkulu, ukujabula enhlizweni yethu ikona okuletha amandla, uzojabula. Yingakho kufanele singabi abantu ababi, sibheke lokhu sicindezelekile, sizwe lokhu kusiphathe kabi. Kunabantu okufanele bezwe izindaba ezimbi, izindaba ezikhathazayo nsuku zonke ngaphambi kokuba bayolala, ngazathi bayazifuna. Uma ngabe bengakazizwa lezo ndaba ezimbi, angeke baze balale, bayafuna. Angazizwa izindaba namhlanje, yini eyenzakalayo, yini eyenzakalayo. Uma ngabe ugcwalisa ubuwena ngezindaba ezimbi, imisebenzi emibi nezinto ezimbi ngaphambi kokuba ulale ngaso sonke isikhathi, uzogcina ugula futhi uhlale ugula, ngoba ebusuku konke lokhu umqondo wakho okucabangayo kuzoba izindaba ezimbi ozizwile ngaphambi kokuba uyolala. Yingakho emva ukuba ususebenzile, uqeda umsebenzi emsebenzini, shiya zonke lezo zinto, woza ekhaya, ube nobudlelwane nomndeni wakho, noNkulunkulu ezwini. Kodwa ngenxa yendlela bacabanga ngakho base bephela amandla. uMose naye wayekhona ngendlela efanayo, no-Aaron, noMiriam, noJoshua, noCaleb babekhona kuleyo ndlela. Kwangasibo abantu bodwa ababehamba ngaleyo ndlela, kodwa babengavumeli ukuphela kwamandla, babephela amandla ngenxa yendlela. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose. Ukuphela amandla kuphazamisa inhliziyo. Lokho kugcwele enhlizweni, umlomo uyakhuluma. Lokho kwakusenhlizweni yakho baqala bakhuluma, bathi bakhuluma kabi ngoNkulunkulu, bakhuluma kabi ngoMose. Kanjalo nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sife ehlane na? Kunabantu, hhayi ukuthi bafuna ukufa, kodwa ukufa akukho kude nolimi lwabo. Ngizofa, ngizofa. Kunabantu inkinga encane iyenzeka, ukufa kude kunolimi lwabo. Lokhu kuzongibulala, ngiyafa, sengifile. Kuhle, kungcono. Nkosi, nakekela abantwana bami, nakekela iy'ngane zami, ngiyafa. Ungakhulumi ngokufa kanjalo, ungamemi ukufa. Ngabe ufuna ukufa manje na? Ngabe ufuna ukufa ngaphambi kokuba unyaka uphele? Yingani umema ukufa? Yingani utshela ukufa ukuba kuze? Babemema ukufa, angeke ngize ngimeme ukufa.
Ngenkathi ngikhula ngizoqina futhi. Ngenkathi ngikhula ingenkathi ngizoba nempilo. Ukufa suka eduze kwami ngisenomsebenzi okumele ngiwenze. Awuzange utshele ukufa ukuba kusuke kuwe. Ngisenomsebenzi okumele ngiwenze, angeke uze ufe. Buka kuverse 6. UJehova wathuma izinyoka ezinesihluku phakathi kwabantu, zashaya zaluma abantu abaningi bakwa-Israyeli bafa. Buka lokhu. Uma ngabe umuntu edla imana eqhamuka ezulwini nsuku zonke, lo mlisa enomprofethi onamandla kakhulu eduze kwakhe nsuku zonke, futhi lo mlisa enazo zonke izithembiso zikaNkulunkulu azinikezile, futhi lezo zithembiso zinguyebo, zingu-amen nsuku zonke. Ukugula kungaqhubeka kuze. Abantwana baka-Israyeli babe noMose ngokwabo. Abantwana baka-Israyeli badla imana abayidla izinsuku zonke. Abantwana baka-Israyeli babe nesivumelwano noma isithembiso sokuphulukiswa ukuthi nginguNkulunkulu oniphulikisayo. Kodwa ukugula kwafika, nokufa kwafika. Ngobani na? Ulimi lwabo, iziphambeko zabo. Awuthi kwengisho lokhu futhi. Uma ngabe bonke abantu noma amadoda emhlabeni engodokotela, nabesifazane bonke emhlabeni bengabahlengikazi, uma ngabe zonke izindlu emhlabeni ziyimtholampilo, kusazoba khona ukugula. Siqhubeke. Uma ngabe bonke abesilisa emhlabeni bengabakhuleki, nabo bonke abesifazane ebandleni bekhuleka, labo abazogula basazoqhubeka bagule. Ulimi lwabo, iziphambeko zabo zisazobenza ukuba bagule. Ileso sizathu ngenkathi siphela amandla baqala bakhuluma noMose, bekhuluma kabi ngoNkulunkulu. Izinyoka zafika zabaluma, nabantu abaningi baqala bagula bafa. Kodwa kunendlela ongaphuma ngayo kuloko kugula. Kunendlela ongaphuma ngayo kulobu buhlungu. Uverse 7. Abantu bafika kuMose bathi, thina sonile. U-Abimeleki wathola kanjani ukuphulukiswa, ukuhlengwa? UNkulunkulu waqeda kanjani lokho kufa noma leso sijeziso sokufa? Ngokubuyisela. Nabantu lana benza okufanayo. Nabantu bafika kuMose bathi kuye, sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangaye. Khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi. Ukuphenduka ngaphambi komkhuleko. Ukuphuma uzovuma ushiye izono zakho ngaphambi komkhuleko. Uma ngabe senza labantu beBhayibheli abakwenza, sizothola izibonakaliso benzi beBhayibheli abazithola. Ngizosho ngikusholo mina, uma ngabe wenza lokhu labantu abakwenza, akusiko ukhuleka nje, ukhuleka kuphela, ngaphandle kokuphenduka, ngaphandle kokushiya. Uma ngabe senza labantu abaseBhayibhelini abakwenza, sizothola ukuphulukiswa okufanayo,
ukuhlengwa okufanayo, izibonakaliso ezifanayo labantu abazithola uzozithola ngegama likaJesu. noMose wabakhulekela abantu. noJehova wathi kuMose, zenzele inyoka uyibeke ensikeni, kuyakuthi yilowo nalowo olunywayo lapho eyibheka uyakusinda. Abaholi kumele benze lokhu uNkulunkulu alindele ukuba sikwenze. Umfundisi kufanele benze lokhu uNkulunkulu alindele ukuba bakwenze. Kunabafundisi abakhuleki futhi bakhuleka kakhulu futhi bayamangala. Yingani? Kuwukuthi abantu abaningi babo abaphulukiswa. uNkulunkulu watshela uMose wathi, yenza inyoka enesihluku, uyenze ngensika uyibeke ensikeni, uyenze ngethusi uyibeke ensikeni. Abantu bayahlupheka, abanye sebezofa. Nkosi, ngenkathi ngihamba ngiyokwenza le nyoka enesihluku, isikhathi siyahamba, angeke ningibakhulekele manje ngoba bathe angibakhulekele, futhi ngiyafuna ukubakhuleke. Ngifuna ukubathanda noma ngabe yini abayenzile, noma ngabe yini abayishilo. uNkulunkulu wathi yenza inyoka enesihluku. Sonke leso sikhathi osichithayo awenzi lokhu engikutshelayo ukuthi ukwenze, abantu abaningi bazofa. Uma ngabe wenza inyoka enesihluku uyilengise ensikeni, bese ubabiza bonke uthi, ngidinga ukukhuluma nani, ngidinga ukunikeza umyalo. Ngenkathi ubanikeza umyalo, ngenkathi ubafundisa, awucabangi yini ukuthi abantu abaningi bazoqhubeka bahlupheke? Lokho uNkulunkulu atshela uMose ukuthi akakwenze. Ngenkathi abantu benza lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi bakwenze, umshumayeli, umprofethi, umfundisi kumele enze lokhu uNkulunkulu amtsheyile ukuthi akwenze. Khuluma nabantu bakho, batshele ukuthi ileso isixazululo sokugcina. Mababheke bayibone, bazobe sebephulukiswa. Ngenkathi uMose ephakamisa inyoka ehlane, kanjalo nomuntu uyakuphakanyiswa ukuthi noma ngabe ubani oyakukholwa nguye angeke abhubhe, angeke afe, kodwa uyakuba nokuphila okungunaphakade, impilo engunaphakade, impilo echichimayo, impilo enempilo, impilo ephelele, impilo ephumelelayo ngegama likaJesu. uMose wenza inyoka yethusi, wayibeka ensikeni. Kwathi lapho inyoka imlumile umuntu, isixazululo esifanayo kuwo wonke umuntu. Uma inyoka imlumile umuntu, kunabantu abafuna ukunakwa okukhethekile. uMose wathi, lokhu uNkulunkulu angibizile ukuba ngikwenze. Buka inyoka ensikeni, nawo wonke umuntu, omncane, omkhulu, ofundile, ongafundile, wonke umuntu, owesilisa, owesifazane, wonke umuntu, omncane noma omdala, uma bebheka leyo nyoka ensikeni uyakube esesinda. Uma ngabe abanye balabo bantu bathi, Mose, uyangazi futhi uyazi ukuthi angisiyo umuntu ojwayelekile lapha ebandleni,
Ngiyababona konke lokhu okujwayelekile okushoyo, kodwa ngidinga ukunakwa okukhethekile ukuthi uzozwa indaba yami, ubeke izandla zakho phezu kwami, ngizobe sengiyaphulukiswa. Cha, ngeke uze uphulukiswe. Uma ngabe bonke abantu ebandleni nabo bonke abesifazane emhlabeni beyilabo abakhulekayo nabalulekayo bezonakekela wonke umuntu ngamunye ngamunye, labo abazogula basazoqhubeka bagule, ngoba kunabantu abangafuni ukuthatha umyalo wezwi likaNkulunkulu, kunabantu abangafuni ukwamukela isibonelelo leso uNkulunkulu asenzile, bafuna enye indlela. Kodwa ukuthi kuvesi 9, uMose wenza inyoka yethusi, wayibeka ensikeni, futhi kwathi lapho inyoka imlumile umuntu, uma eyibheka inyoka yethusi, wabe esesinda, uzosinda, ngizosinda. Inkosi izogcwalisa izwi layo empilweni yakho ngegama likaJesu. Ku-Isaya isahluko 53, ku-Isaya isahluko 53 uvesi 1. Ubani owamukelekile ingalo kaJehova yambulwa ngubani na? Ngubani owawukholwa umyalo wethu ukuba athole ilungelo lesiprofetho sika-Isaya? Kumele akholwe ngumyalo ukuze athole ukugcwaliseka kwaleyo mvimbo kaKristu. Okumele ikwenze, kumele ukholwe isimemezelo. Ubani okholwe isimemezelo? Ilabo bantu kuphela. Ingalo kaNkulunkulu eyakubonakaliswa kuchaza ukuthini? Ingalo kaJehova, njengowesifazane, njengowesilisa, uma ngabe ufuna ukubonakalisa amandla, ukuqina, kanjalo namandla, awusebenzisi isisu sakho ukubonakalisa amandla akho, ukuqina kwakho, awusebenzisi amehlo akho ukubonakalisa amandla akho nokuqina kwakho, usebenzisa ingalo yakho, ubamba leyo nto, ingalo yalo mlisa oqinile, nengalo yonamandla wonke, ingukuqina kwamandla kwalona amandla wonke, ukuthi ngenkathi ukholwa okuzwileyo, ingalo kaNkulunkulu esindisayo izobonakaliswa empilweni yakho. Ingalo kaNkulunkulu ehlengayo izobonakaliswa phezu kweyakho impilo. Ngubani owukholiwe umyalo wethu? Kuvesi 4, kepha yazithwala izifo zethu. Imiphi umyalo? Ibuthwalile ubuhlungu bethu. Umuphi umyalo? Yebo, azange sathi jezisiwe, eshayiwe. Imuphi umyalo? Ngisho wachotshozwa ngenxa yeziphambeko zethu. Imuphi umyalo? Washaywa ngenxa yobuhlungu bethu. Ukujeziswa nokuthula kwethu kwakuphezu kwakhe. Umuphi umyalo? Uvesi 6, thina sonke sidukile njengezimvu, yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe, noJehova wehlisele phezu kwayo ububi bethu sonke. Uma ngabe sikholwa ilo myalo, simukela lo myalo, sithemba lo myalo, sithi, uBaba osezulwini wabeka konke iziphambeko zami, zonke izono zami, nako konke imiphumela yezono zami, yonke into isibekiwe kuye. Ukuphulukiswa kuzoqinisekiswa, insindiso iqinisekisiwe kuMatewu isahluko 8.
kuMateyu isahluko 8 ngifunda uverse 16. Ngenkathi ubusuku sebufikile, baletha kuye abaningi ababekhwelwe ngamadimoni. Wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa bonke abagulayo. Yena uKristu, umsindisi wethu, umhlengi wethu, umphulukisi wethu, umkhululi, wakhipha yonke imimoya ngezwi lakhe, waphulukisa bonke ababegula. Kwakunabantwana baka-Israyeli ababengazi ukugula kwabo kudalwa imimoya emibi, kodwa uKristu wayazi. Kunabantu ababengazi ukuthi ukungaboni kudalwa imimoya emibi, kodwa uJesu wayazi ukuthi ukungezwa kwabo kwakudalwa imimoya emibi, ukuthi ukungakhulumi kwabo, abantwana babo bengakhulumi, kwakudalwa imimoya emibi, kodwa uKristu wayazi. Owesifazane wayehamba egogobela iminyaka ewu-18, wayengakaze acabanga ukuthi ukugogobala kwakhe nokubophwa kwakhe kwakudalwa ngumoya wokuhlushwa, kodwa uJesu wayazi. Uma ngabe kukhona othize onomoya omubi, noma engawubizi ngomoya omubi, engakubizi ngomoya omubi, kodwa enakekela lowo moya, ewuthanda lowo moya, ehambisana naloyo moya, ngazathi siwumne wabo, ngoba uthi uma ngabe othize ngihlupha bese ngitshela lowo muntu uzofa, uyafa. Uma ngabe lokho kwenzeka ukusebenza komoya omubi lokho, uJesu wahamba enza okuhle, ephulukisa bonke ababekhwelwe nguSathane. Ngenkathi umoya oyingcwele ukhuluma kithi nokuphulukisa kufika kuwe, nomoya omubi ukhuluma ngomunye umuntu, ukugula kungafika. Kanjalo uma ngabe kukhona abantu abajabulela bethi nginamandla, nomoya omubi kubona ubenza ukuba babeke isiqalekiso, ukugula phezu kwezitha zabo, futhi zonke lezo zinto zenzeke kulaba ababiza ngezitha zabo, banomoya omubi. Futhi uKristu nabathunywe nguKristu, nezinceku zithunywe uKristu, zifuna ukuxosha lowo moya. Uthi hhayi, umngani wami, hhayi, lowo moya omubi siyasebenzisana naye, uzohlala ugula. Kufanele kube khona ukuhlukana nalowo moya omubi, uphume empilweni yakho ukuze usindiswe. Amandla akho, amandla amabi, amandla aqhamuke ey'ntweni emibi, angifuni lutho luzongihlanganisa nawe. Ulethe impilo yakho kuKristu, uzoxosha yonke into kamoya. Awukho umoya omubi onobungani, awukho uSathane onenzuzo, alikho idimoni elihle. Konke noma wonke amadimoni mabi, wonke ngezwi likaKristu kumele axoshwe, akhishwe ngegama likaJesu. Ubusuku sebufikile, baletha kuye abaningi ababekhwelwe ngamadimoni. Wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa bonke abagulayo, ukuze kufeze noma kugcwaliseke okwakhulunywa ngu-Isaya umprofethi
yena wabentshatha ubuthakathaka bethu, wathwala izifo zethu. Yena uqobo, yena uqobo, yena uqobo uyakuthwala ubuthakathaka bakho, uyakuthwala izifo zakho. Kwizenzo isahluko 10 uverse 38, Kwizenzo isahluko 10 uverse 38, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha mana kancane kunabantu abacabanga ukuthi ukumemeza okuzophulukisa ogulayo, hhayi ugcobo. Ngaphandle kokugcotshwa, beshaya umoya ngaphandle kogcobo, ukujuluka ngaphandle kogcobo, ukugijima niya phezulu naphansi ngaphandle kogcobo, ingqondo ngaphandle kogcobo, nokukhohlisa abantu ngaphandle kogcobo. Konke lokho ukuchitha isikhathi. Ugcobo olunqamula izibopho. Ugcobo luzonqamula zonke izibopho empilweni yakho. Lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya oyingcwele nangamandla. Amandla afika nomoya oyingcwele, angamandla amakhulu, ukuthi noma ngabe lokho kugula kuqhama kuphi, lobo buthakathaka buqhamuka kuphi, lawo mandla kamoya oyingcwele azophulukisa, asuse lobo buthakathaka. Owahamba enza umusa, wasebenzisa indlela ezehlukile ngesikhathi esehlukile. Ngesinye isikhathi uyakhuluma izwi kuphela, nabasebenzi abakude baphulukiswe. Ngesinye isikhathi uyabeka amemezele ukuphulukiswa, phindela ekhaya, indodakazi yakho, indodana yakho iphulukisiwe. noJairus wabuyela ekhaya, wahlangabezana nabantu bephuma endlini, wathi umndodana yakho iphulukisiwe. Wabesefuna ukuthi ukwazi ukuthi ngaliphi ihora umntwana aphulukiswa ngalo, bathi ngaleli hora. Wabesazi ukuthi ngalesi sikhathi uJesu asho noma akhuluma ngalo izwi, ingaleso sikhathi indodana yakhe yaphulukiswa. Izwi lifika kuwe liza namandla, liza nokuphulukiswa, liza nokuhlengwa. Uphulukisiwe, uhlengiwe ngegama likaJesu. Wahamba enza okuhle, ephulukisa. Ngitshele abantu abangaki, bonke ababehlushwa becindezelwa nguSathane. Kunabantu abathi uJesu Kristu ubenze bagula. Uma ngabe ayala imisebenzi kaSathane bese uthi uNkulunkulu uyinkinga yakho, uNkulunkulu ungenze ngagula, uNkulunkulu unginikezele ukugula, uJesu angeke aze athathe lokhu uNkulunkulu akunikeze kona. Mina noBaba simunye, futhi ngihlale ngenza lokhu uBaba akwenzayo. Uma ngabe uqinisekisa ukuthi lokhu kugula kuqhamuka kuNkulunkulu, wanginikeza ukugula ukuba ngifundise isifundo, uKristu angeke aze akuthathe lokhu othi uBaba wakhe ukunikeze kona. Kunabantu abathi uNkulunkulu unginikeze lokhu kugula ukuba angenze ngithobeke. Ngenkathi nginalokhu kugula, nalokho kuhlushwa, uNkulunkulu unomusa. Uyazi ukuthi ngingaba nokuzikhukhumeza, ukuze angisize ukuba ngingazikhukhumezi, wanginikeza lokhu kugula. Uma ngabe kuwukuqonda kwakho lokho, awukwazi ukuthi ucele uJesu, indodana kaNkulunkulu, ukuba ayithathe lokho uBaba
anginikeze kona. uNkulunkulu akanikezi okholwayo ukugula. Ngithi uNkulunkulu angeke aze akunikeze njengokholwayo ukugula. Uma ngabe kukhona ubuthakathaka, kukhona inkinga, idalwa nguSathane, futhi noJesu uhamba esusa yonke noma konke ukusebenza konke ukuhlushwa uSathane akulethe empilweni yakho. Khumbula, emva kwalokho sekwenziwe ukuphulukiswa ngomusa kaKristu, ukuphulukiswa ngemvimbo kaKristu, ukuphulukiswa ngokushaywa okwafinyela uKristu. Khumbula, yini eyaletha lokho kugula sukela ekuqaleni? Kwakuyisono. Emva kuba usuphulukisiwe ngemvimbo yakhe, kumele ugcinwe uhlanzekile ngegazi lakhe. kuJohani isahluko 5, kuJohani isahluko 5 uverse 14, emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, bheka, uphilisiwe. Ngabe ukhona lapho? Uphilisiwe, uphilisiwe. Kuzoba khona ukuphelela nempilo kuyo yonke ingxenye yempilo yakho ngegama likaJesu. Bheka, uphilisiwe. Bheka lokhu isono, ungabe usona. Funa wehlelwe ngokubi kunalokhu. Ukuphulukiswa kukaKristu, imivimbo kaKristu, akusiyo isivumelo sokuthi uqhubeke uyodakwa. Ayisiyo isivumelo sokuthi uqhubeke ubheme. Ayisiyo isivumelo sokuthi uqhubeke wenze ukungcola, ukuba uqhubeke wenze isono. Bheka, usuphulukisiwe, ungabe usona. Funa wehlelwe ngokubi kunalokho. Uzokhumbula lo mlisa wayesegula iminyaka ewu-38 uverse 5. Kwakukhona lapha umuntu othize wayesegule iminyaka engama-38. Ukugula kweminyaka engama-38 kuphulukisiwe. uJesu ethi hlala njalo ucabanga ngobuhlungu owadlula kubo. Ukuchithwa kwemali okwafika ngenxa yokugula kweminyaka. Manje usuphulukisiwe, ungabe usona. Ungabuyeli esonweni. Umusa kaNkulunkulu mawugcwale isikhala esisenhlizweni yakho, ungabe usona. Ufuna into embi kunalokhu ikwehlele, angeke uzuvumele into embi ukuba ifinyelele empilweni yakho. Ngemvimbo yakhe uphulukisiwe, ngegazi lakhe usindisiwe. kuPetru wokuqala isahluko 2, kuPetru wokuqala isahluko 2, ngifunda uverse 24. Yena qobo lwakhe owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni. Lokho kubalulekile emva kuba usuphulukisiwe, ngenkathi ususindisiwe, usuzelwe kabusha, ukuthi awusaphili impilo noma ikanjani. Awuphili impilo engaqashiwe, awuphili impilo esesonweni, awuphili impilo engalungile. Ucabanga ukuthi ngemvimbo ngiphilisiwe. Uyayibona ingxenye yokuqala yalowo musho? Usufile ezonweni noma suphilela ukulunga. Emva kwalokho ngemvimbo yakhe ngitshele, ngemvimbo kabani uphulukisiwe? Leyo mvimbo
inamandla futhi yanele ukuba iphulukise wonke umuntu, futhi nanamhlanje usuku lwakho. KuJakobe isahluko 5, kuJakobe isahluko 5 uverse 14, kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Akunandaba nhloboni yokugula, ngabe kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Akunandaba ukuba lokho kugula sekuhlale isikhathi esingakanani, noma ngabe yini igama laloko kugula, ngabe ukhona yini ogulayo phakathi kwenu? Akunandaba ngabe owesilisa noma ungowesifazane, ngabe lokho kugula kukhethekile kwabesilisa noma kukhethekile kwabesifazane, ngabe ukhona ogulayo ngaphakathi kwenu, makabize amalunga ebandla, mawamkhulekele, amgcobe yena ngamafutha. Lawo mafutha awuphawu lukaMoya oNgcwele egameni leNkosi. Igama leNkosi lizosebenza ngokunamandla egameni empilweni yakho. Nomkhuleko wokholo uyakumsindisa ogulayo. Nomkhuleko wokholo uyakumsindisa ogulayo. Noma ngabe nini, noma ngabe isiphi isikhathi, ekuseni, ebusuku, umkhuleko wokholo uza kusindisa ogulayo. NoJehova uyakumvusa, uJehova uzokuvusa. uNkulunkulu uzokuhlenga, kodwa buka lokhu, uma enzile izono ziza kuthethelelwa noma uyakuthethelelwa. Yingani lokho kulapha? Sikhuluma ngokuphulukiswa, sikhuluma ngomkhuleko wokholo, sikhuluma ngesiqiniseko. Lowo mkhuleko wokholo ozophulukisa ogulayo, uNkulunkulu uyakumvusa. Bese kuthiwa uma ngabe ukugula kudalwe isono ozenzile, uma ngabe sishiya izono lapho sikhuleka kuphela, izono zizoqhubeka zilethe ukugula okukhulu. Uzokhululwa esonweni, uzokhululwa ekuguleni. Uma ngabe enzile izono, uyakuxolelwa zona. Vumani izono zenu komunye nomunye. Khumbula lana ukhuluma ngabakholwayo. Vumani izono zenu komunye nomunye njengamalunga ebandla. Ubuphila impilo enganaki, wenza ububi izinto eziyisono, wabe usubuyisela, wavuma izono zakho komunye nomunye. Kodwa buka leli vesi, ngabe ukhona ogulayo, makabize abadala bebandla, mabamkhulekele. Ungomdala noma uyilunga lebandla, ungumshumayeli ebandleni, ungumfundisi ebandleni, ungumholi. Uma ngabe wenzile isono sizovimba umkhuleko owukhulekayo. Vuma izono zakho komunye nomunye. Ungathi nje ngingokhulekayo kakhulu, kodwa uphatha unkosikazi wakho, lungisa. Ungumholi, ungumsebenzi. Nezwi likaNkulunkulu liyasikhuthaza, khulekelani. Kodwa umubi unokulwa, unobubi. Kodwa uthi ungumzalwane, ungumsebenzi. Uma ukhuleka, umkhuleko wakho uzovinjwa. Yingakho uthi vumani amaphutha enu komunye nomunye. Isikhathi esiningi siye sizwe unkosikazi wakho yagula ekhaya, beka izandla zakho ezigcotshiwe kunkosikazi wakho, nonkosikazi wakho uzophulukiswa. Kodwa ubulokhu uhlupha unkosikazi wakho.
ulokhu ulambisa unkosikazi wakho, wenza unkosikazi wakho acasuke ngaso sonke isikhathi, uhlale ekhuleka athi Nkosi, ungavumeli izenzo zalo mlisa zingithumele esihogweni, ngangingenjena. Ngingowesifazane onothando, ngibonakalisa uthando ebantwini, kodwa lona wesilisa ungiphatha kabi. Ngifuna ukumthanda, kodwa Nkosi uyayazi inhliziyo yami ngingamthanda kanjani ngendlela ekufanele ngimthande ngayo phansi kwale ngcindezi. Konke lokho kuwenza wesifazane agule. Manje myeni, uma ngabe unkosikazi wakhe egula, beka izandla zakho kuye ukhuleke, ngegama likaJesu uzophulukiswa. Vuma amaphutha akho komunye nomunye, njengomkhwenyana uzoxolisa, uzovuma. Njengonkosikazi uzovuma, uzoxolisa. Uma ngabe konke lokhu sekwenziwe kusuka enhlizweni, elalela izwi likaNkulunkulu, khulekani emva kwalokho ukuze niphulukiswe. Sizophulukiswa, ngizophulukiswa. Umkhuleko olungileyo unamandla kakhulu. Ilo mkhuleko esizokhuleka, umkhuleko okhuthelayo oqinile, umkhuleko womuntu olungile, womuntu ongcwelisiwe, womuntu ogcwele umoya, womuntu ophokophelayo. Umkhuleko oqinile, wolungile, unamandla kakhulu. Umkhuleko esiwukhulekayo uzoba nemphumela omkhulu enhlizweni yakho, emzimbeni wakho, empilweni yakho, emndenini wakho, kubantwana bakho, kumyeni wakho, kunkosikazi wakho. Umkhuleko oqinile, wolungile, unamandla kakhulu ngegama likaJesu. Ngabe ukulungele yini ukuphulukiswa kwakho? Ngabe ukulungele ukuhlengwa kwakho? Ngabe ukulungele ukubonakaliswa kwamandla akho? Yingani ungakusukume utshele inkosi, utshele inkosi uthi, oh Nkosi, ngilapha. Khumbula ukuphulukiswa kokuqala eBhayibhelini, u-Abimeleki kwakumele abuyisele unkosikazi ka-Abraham. Vula umlomo wakho ukhuleke, utshele uNkulunkulu, uma ngabe ngenzile into engalungile Nkosi, angeke ngisakwenza. Tshela inkosi. Umoya Oyingcwele mawuhlole inhliziyo yakho. Khumbula, uma ngabe bonke abesilisa nabesifazane lapha bengabakhulekayo, isono sikhona, angeke uphulukiswe. Uma ngabe bonke abesifazane noma abesilisa bewodokotela, nabo bonke abesifazane bengabahlengikazi, nawo wonke imizi iyimtholampilo, uma ngabe isono usithanda, ubambelela esonweni, ukugula kuzohlala kukhona, kuzoqhubeka kube khona. Uma ngabe ubeka ukugula kwakho, iziphambeko zakho phezu kwakhe, uma ngabe utshela inkosi, ngiyaxolisa ngayo yonke into embi engiyenzile, ngaphula umyalo wakho, ngaphula noma ngaphatha kabi isidalwa sakho noma abazalwane, ngiyaphenduka ngokuphelele. Ungasifihli isono, ungasimbozi isono, ungasithandi isono, ungaqhubeki wone. Siyeke. Uthathe unkosikazi womunye umuntu, buyisela unkosikazi walowo muntu. Uthathile umyeni wenye indoda, buyisela umyeni wenye indoda.
womunye unkosikazi. Ubalekile nendodakazi yomuntu othize, buyisela leyo ndodakazi kubazali bayo. Uthathile, buyisela. Uthathile imali yabanye abantu, ibuyisele. Asikwazi ukuqhubeka esonweni bese sithi ukuphulukiswa kuzoqhubeka. Asikwazi ukucindezela abanye abantu, sihlupha abanye abantu, sidabukisa abanye abantu, senza abanye abantu ukuba bagule, bese sithi sizoba bahle. Imivimbo kaJesu ayinikezi igunya ukuba siphile esonweni. Phenduka, buyisela, ulunge, uhlanzwe ngegazi lewundlu, futhi nomkhuleko wokukholwa uyakusindisa uphulukise abagulayo. Umkhuleko oqinile, wolungile, unamandla kakhulu. Emva kokuphulukiswa, bheka usuphulukisiwe, ungabe usona, ungabe usona, ungabe usona, ngoba okubi kakhulu kuzokwehlela. Khuleka, khuleka. Khuluma noNkulunkulu. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Umkhuleko wakho usuphenduliwe. Imikhuleko yami isiphenduliwe. Ngemvimbo kaKristu uzothatha konke ukugula emzimbeni wakho ngegama likaJesu. Lokho kugula ngeke kuze kukubulale. Zonke izithunywa zokufa zisusiwe emzimbeni wakho ngegama likaJesu. Lo mntwana wakho uzophila. Unkosikazi wakho uzophila. Umyeni wakho uzophila. Nako konke ukuhlushwa nguSathane, nako konke ukusebenza kwemoya emibi kuxoshiwe ngegama likaJesu. Ukuphulukiswa kwakho sekufikile. Ukuphulukiswa kwami sekufikile. Ukuhlengwa kwakho sekufikile. Ukuhlengwa kwami sekufikile. Amandla amakhulu asefikile. Sengiphulukisiwe. Ngihlengiwe. Ngikhululiwe. Ngenzwe ngabangcwele. Isiqiniseko empilweni yakho ngegama likaJesu. Uma ngabe ugula, phakamisa leso sandla bese ubeka esinye isandla phezu kwakho. Uma ngabe kukhona umuntu omcabangayo ongekho lapha okude futhi uyagula, lo mkhuleko uzobathinta. Bamba igama labo engqondweni yakho ngenkathi ubaphakamisela isandla. Baba, egameni likaJesu, siyakubonga ngothando lwakho, siyakubonga ngesambulo sakho, siyakubonga ukuthi akusiyo intando yakho ukuthi abantu ukuba thina sibhubhe, ukuba thina siqhubeke sigule, ukuba thina sibe buthakathaka, ukuba thina sibe buthakathaka. Nkosi, ngiyakhuleka ngomusa nangothando lwakho. Thumela amandla akho kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Nikeza abantu bakho umusa wokuba balalele wena.
ngabe kukhona owesifazane ongumfokazi oletha ukugula, ngabe kukhona imali oyigcinile yothize yenza ukugula, ngabe ukhona umhlaba obambile owenza ukugula, banikeza umusa ukuba badedele lokho okungasiko kwabo ngegama likaJesu. Ngabe khona ukunganaki, imisebenzi yokunganaki eyenza ukuthi wena ungajabuli ngomunye umuntu bese ekugcineni kube khona ukugula. Nkosi, ngiyakhuleka, nikeza wonke umuntu umusa ukuba adedele ayeke lezo zinto ngegama likaJesu. Umusa kuwo wonke umuntu, umusa kuwo wonke umuntu, ukuxolelwa kuwo wonke umuntu, ukukhululwa kuwo wonke umuntu, isixazululo sokugcina kuwo wonke umuntu, ukuphulukiswa okungunaphakade, ukuphulukiswa kwamandla ngegama likaJesu. Thinta wonke ubhuti, thinta wonke usisi, thinta wonke umfana, thinta yonke intombazane, thinta wonke omenyiwe. Wena kugula ngiyakuyala, phuma ngegama likaJesu. Nkosi, ngiyakhuleka, lokho kugula ngeke kusabuya. Faka ubufakazi kuwo wonke umlomo ukuthi ngogcobo yonke izibopho ziyanqanyulwa ngemvimbo yakho. Phulukisa wonke umuntu, kuqinisekise Nkosi, kwenzekile, sekwenzekile emzimbeni wakho. Ngithi emzimbeni wami, emphefumulweni wami, emoyeni wami, emndenini wami, sekwenzekile. Uzobuyela namandla amasha, nokuphelela okusha, nokuba nempilo okusha, nempilo entsha, namandla amasha, nokubonelelwa okusha. Angeke ube buthakathaka, angeke uze ube ogulayo. Nalabo abasemhlabeni angeke basho bathi ngiyagula, ngoba zonke iziphambeko zabo zixolelwe. Nkosi, kubonakalise kuyo yonke impilo, kuzoba nobufakazi. Bhuti wami, lapho kuzoba nobufakazi. Sisi wami, ndodakazi yami, kuzoba nobufakazi. Inkosi yenze ukujabula kwakho kube kukhulu, nokunqoba kwakho uzoqina. uNkulunkulu akunikeze amandla obunawo. Iminyaka ewu-20 edlule, iminyaka ewu-30 edlule, iminyaka ewu-50 edlule, amandla mawabuye ngegama likaJesu. Siyakubonga ngoba siyazi sekwenzekile. Ngegama likaJesu siyakhuleka.